We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umndeni into engekho uma ungenabo abazali. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Mina ngashonelwa abazali engozini yemoto ngina 6 years. Emva kwalokho-ke bengiyibhande mtshelekwane nje ezihlobeni zakomalume. Wonke umuntu ofuna ingane azoyigqilaza ubengithatha. Bengikha amanzi ngitheza izinkuni ugesi ube ukhona. Ngino 8 years bese ngikwazi ukuwasha ngipheke. Abantu bakomalume bebengishiya nezingane zabo baye emadodeni. Uyacabanga uno 8 years ushiwe nengane engenalo ubisi ena 3 months ubusuku bonke. Ngize ngiyincelise umbhubhudlo ingane. Ngingalali kuze kuse lapho ngizovuka ngiye esikoleni. Kwesinye isikhathi ngigcine ngingasayanga esikoleni ngoba unina wengane engabuyanga. Kwayimina nje ngimafonyofonyo ngizinukela nomchamo. Kwasesikoleni ayikho ingane ethanda ukudlala nami. Mawucabanga iphenti lona nginalo yini? Kwa uniform ngigqoka okwasala kwabanye. Uzozibuza ukuthi uphi ongiholelayo imali yezintandane. Lowo ke noma ngangingazi ngaleso sikhathi ukuthi uyangiholela, kodwa wayeconsa yena nezingane zakhe. Bengihlakaniphile-ke esikoleni kodwa akekho nje obenendaba nami. Phela kuze kube njena nje ingoba umama ongizalayo wangithola endodeni eshadile. Nangalelanga abathola ngalo ingozi yemoto bebahamba bobabili. Yingakho-ke ngingenalo ikhabo baba, mina eyami nje indaba ayikhulunywa sidalo. Bengizithanda-ke izincwadi bengifunda yonke into ephambi kwami. Esikoleni othisha bebekhala ngokungcola kwami nokugqoka kwami amayakayaka. Kuthe lapho sengifunda ugrade 4, omunye uthisha ngelinye ilanga wangithengela i-uniform ephelele nesikhwama sesikole. Udade wabo kamama-ke wanede wabona nje izinto ezintsha wangiphuca zona ngabuyela emaravaraveni amadala. Kwathi ngakusasa esikoleni uthisha ediniwe wangibuza ukuthi zikuphi izinto angithengele zona. Ngamtshela-ke ukuthi umamncane uyithathile wazinika ingane yakhe. Wathi uthisha makuphuma isikole-ke sizohamba sonke siye ekhaya. Nangempela wafika ekhaya wayikhuluma le ndaba. Wathi uyacela-ke okungcono abamuphe mina azikhulisele yena. Ngoba unengane eyodwa yomfana endala esebenzayo. Banqaba-ke ekhaya kodwa bayibuyisela-ke i-uniform yami entsha. Siqhubeke-ke isikhathi ngiphase ngiye ka-grade 5. Ngifike ka-grade 5 ngigile izimanga ngiphasa ngo-95% kuya ku-100% zonke izifundo. Kuthi ngelinye ilanga banginike iphepha lika-grade 7 le-maths. Ngilibhaleke ngiphase ngo-90%. Hayi bavele bangiqise. Babize umzali kungezi noyedwa ekhaya. Ngeqiswe kanjalo-ke ngiye ka-grade 6 lapho ngino 10 years. Ngafunda naka-grade 6 ngazihola zonke izingane. NgoDisemba kwabhalwa ngaphasa wonke amaphepha ami ngo-98 kuya ku-100%. Ngaya ka-grade 7 nakhona ngagila izimanga ngino 11 years. Ngafunda-ke kwaphela unyaka ngaqeda e-primary. Ekhona njalo lo mem engiphathela ilunch njalo esikoleni. Ngaya e-high school-ke kwaqala phansi futhi ukuhlupheka. Ngahlanganiselwa izimpahla ze-uniform omakhelwane. Ngaya esikoleni nge-uniform egugile. Ayike ngafika naka-grade 8 ngeqiswa ngaya ka-grade 9. Ngawufunda ugrade 9 ngawuqeda ngaya ka-grade 10. Nakhona ngafike ngeqiswa
ngaya ka-grade 11. Yaqala lapho-ke inkathazo. Ngathi ngifika nje ekhaya ngiphethe iripoti elino-meritorious pass ligijima ngo-90% bodwa. Walithatha umamncane walidabula wangitshela ukuthi angeke ngisaqhubeka nokufunda. Lapho bengino-13 years ngizoba no-14 years kulo nyaka olandelayo. Khumbula izingane zabo sengizifice zonke la ekhaya, ezinye ngizishiye eprimary. Ngikhale-ke kuthiwe umatric ngizowufunda sengino-18 years. Athi umamncane ngiwumahosha olala nothisha bamuphe amamaki. Athi sebekuqedile nje esikoleni wena nonkiloyi belokhu bethi bayakweqisa kanti bafuna ukulala nawe. Kushayeke ukhisimusi njengenhlala yenza ngingathengelwa lutho ngokhisimusi. Kushaye uJanuwari kuvulwe izikole ngiye ngenkani esikoleni. Ngathi ngibuya nje ngashaywa umamncane washisa yona leyo uniform yami embi. Nezicathulo wathi ngithe hlala ekhaya awuyi lapho. Ngakusasa wahamba nami wanginika indiya elathi lifuna intombazane ezosebenza endlini. Ngathi nje uma ngifika lapho endiyeni ngasebenza ngaklina, ngawasha ngafukuza. Kwaphela inyanga imali inikwa umamncane inganikwa mina. Kwaphela u4 months lento yenzeka ngihlala khona lana endiyeni endlini ngemumva. Ngelinye ilanga kushuthi lakhohlwa ukhiye wesafe kwisafe. Ngavele ngangena ngatshontsha yonke imali eyabe ilapho ngabaleka. Lapho ngina 14 years nje kuphela Nkosi yami. Ngagibela itekisi lokuqala engalithola. Ngibuzwe-ke kuthiwe ngiyaphi ngithi itekisi yona iyaphi kuthiwe iya etown ngithi nami ngiyakhona. Ihambe-ke itekisi iyofika etown. Ngiyaqala nokuza kule ndawo Jesu wami ngisamangazwe ubuphithiphithi nje. Ngingene ezitolo ngithenge izimpahla zokugqoka. Ngibuze indawo edayisa ngezincwadi bangikhombiseke ngihambe ngifike ngithenge izincwadi zokufunda. Ngibuze ama-toilet bengikhombise ngiye khona ngifike ngishintshe ngigqoke ngibe muhle nami. Ngicabangeke ukuthi kazi ngizolalaphi Nkosi yami. Imali engisele nayo-ke ngiyibale lema-toilet ngithole ukuthi u-2,000 rand noshintshi eceleni. Ngibone ibhasi ngisho phakathi angazi ukuthi ngiyaphi. Udriver akhangeze imali ngimnike anginike ithikithi ngihambe ngihlale phansi. Ngidonse incwadi ngifunde anginakile nokuthi ngikuphi. Ngizwe udriver webhasi esethi ntombazananyana usalaphi usuwedwa phela lana ebhasini. Ngivele ngithi ngizosala estobhini esilandelayo. Ngehleke ebhasini ngikhiphe ithikithi lebhasi ngilifunde ukuthi libhalwe ukuthi from Durban to eNtshongweni. Ngithi okay kusho ukuthi ngiseNtshongweni manje. Emzini yonke imihle ngibone lona owu2 room odaka. Ngithi uyabona-ke othi ngiye kulowayana. Ngifike ngingqongqozeke ngibingelele ngizicelise amanzi. Ngifika lana kukhona ugogo nje uzihlalela yedwa. Athi ugogo angiwakhe emnyango anginike ujeke. Ngicabange elinye isu ngokushesha ngithi uyazi ngihambe ngifuna abantu bakuboka baba angibazi kodwa kuthiwa bahlala kule ndawo. Ugogo abuze isibongo. Ngibuke odongeni kunesitifiketi esibhalwe ukuthi Thusi. Ngithi ubaba owakwaThusi naye angimazi. Ugogo-ke athi la ekhaya kukwaThusi kodwa-ke yena akaze abe nendodana. Futhi-ke kule ndawo mibili kuphela imizi yakwaThusi. Athi kodwa sekulethi ucela ngilale kwakhe kusasa sizoya ukuyobheka lona omunye uThusi ukuthi abazoba nalo yini ulwazi. Ngayithola kanjalo-ke indawo yokulala.
Ekuseni-ke ngageza ngenzela ugogo itiya ngamwashela izitsha wajabula bandla ugogo. Saya-ke kulomunye uthusi bathi hhayi angihlobene nje nabo nhlobo. Lowo thusi-ke futhi babe-rich abantu bakhona bebukelana phansi. Ngisalokhu ngiyifihlile imali yendiya njalo. Wathi ugogo yena angeke angilahle uzohlala nami angifunele isikole. Inkinga-ke angina-certificate. Uma ngimtshela-ke ugogo ukuthi bengenza umatric avele angihleke athi ngiyaphupha. Wahamba-ke ugogo wangenzela isitifiketi esisha negama lami nesibongo sakathusi. Kwathiwa-ke esikoleni angiye ka-grade 9 ngoba ngino-14 years. Kwathi angikhale. Ngafika ngabanyisa ngenza engidume ngazo ngaphasa engathi iphepha belisethwa imina. Uphele-ke unyaka ugogo uyangenzela konke engikudingayo sihlala sobabili uyangithanda futhi. Kuleso sikolo-ke babeyizinja abeqisani hayi cha bebasitintshi shem. Ka-grade 10 wonke amaphepha ngawaphasa baze bathi nginesilwane. Kuthe sengiphasele umatric sengino-16 years ugogo washona. Ngafika nje ekhaya ugogo eshonile angikhalanga kanjena. Bekayikho konke empilweni yami loya gogo. Lapho wayeseshilo ukuthi ufuna ngibe udokotela futhi eseqalile nokungibekela imali emalini yakhe yempesheni. Imali engangiyitshontshe endiyeni yayisekhona. Ngangiyigqibile ngoba ugogo wayengenzela konke ngangingenaso isidingo semali. Wangcwatshwa-ke ugogo umndeni wakhe wangitshela ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngithole umndeni wami ngoba ugogo akasekho nendlu futhi bazoyidayisa. Ngibuze-ke ukuthi iyimalini basho imali esabekayo. Noma kwakuyindlu nje yodaka ngangizitshela ukuthi bazosho le mali engiyibekile. Futhi ukuba yingane. Le mali-ke ngangiyibekele ukuthi ngelinye lamalanga ngizoya eVarsity ngiyofunda ingisize. Noma ngabe ugogo bekangibekela imali. Ngahamba kanjalo-ke emzini kagogo nesuitcase lami elinezingubo nezincwadi nereport kanye nesitifiketi. Ngafika eThekwini ngafuna iroom eyayi-150 ukulala ubusuku obubodwa. Ngalala ngingalele ngicabanga izinto engizozenza. Ngavuka ekuseni ngabuza ukuthi uma ngihlala ilanga lonke nobusuku bonke malini. Bathi u-450 ngawukhipha-ke. Ngahamba ngaya ngaphandle ngathenga iphakethe lama-chips ne-airtime ngadayisa. Bathenga abantu ngihamba ngingahlali phansi. Uma ngifika endlini sengibala ngabona ukuthi ngiwenzile u-200 osukwini. Ngase ngiyabona-ke ukuthi i-accommodation izongiqedela imali. Ngacela i-security lase-lodge ukuthi ingigadele i-suitcase okungcono ngizolinika u-R50 ngelanga. Lavuma-ke. Ngibona ukuthi kungcono ngibhadare u-150 wokulala ebusuku kuphela ngikhiphe no-R50 wokunika le-security kunokubhadala u-450. Ngadayisa-ke ngempela ngizikhandla ntambama ngilala e-lounge. Kwaze kwaba ukuthi ngelinye ilanga ngabanjwa inkunzi ngaphucwa konke engangikuphethe. Inhliziyo yami yaba buhlungu imali yonke yahamba kanjalo. Kwacaca-ke ukuthi ngalobo busuku ngizolala emgaqweni. Ngempela-ke ngalala emgaqweni i-security langinika isuitcase lami. Ekuseni-ke ngavuka ngathatha zona izingubo ezisesuitcasini ngazindlala phansi ngazibiza o-R10. Abantu-ke bathenga batapa isuitcase lasala lodwa ngalidayisa ngo-R20. Ngenza u-350 kulezo zingubo zami. Ngavele ngahamba-ke ngayofuna istock manje sama-fruit ngadayisa wona.
Ebusuku-ke kodwa ngilala emgaqweni ngivuke ngiyogeza senginomngani wami ngaphansi kwebridge. Ngayiphila-ke lempilo yokudayisa amafruthi iminyaka nje emibili egcwele. Hayi ukuthi abengenzela imali kodwa-ke bengikwazi ukulala ngidlile. Kanti futhi namazwi kaGogo Mathusi okuthi ngiziphathe kahle ngize ngibe udokotela ayehlezi elokoza enhlizweni yami. Kuthe ngelinye ilanga ngidayisa nje amafruthi sekuntambama abanye sebeqoqa. Ngalelo langa-ke ibhizinisi vele belislowly. Kuqhamuke nje ugayi omnyama omude osho ngothothotho lwamazinyo. Abuze-ke ama-price ngisho, ebese engibuka emehlweni, angibuze isibongo ebese ngiyasho. Athi yini indaba ngidayisa amafruthi engabe ngiyafunda somewhere. Ngithi nje mfethu, imfundo ngiyibona mhlazana ngaba nendawo yokufihla ikhanda. Ngathi okwamanje kusanzima ngisho ukuthola okudliwayo. Avele ahleke athi njengoba uklini kanjena awunandawo yokuhlala. Ngithi cha, ngilala phansi kwama-bridge. Angibuke-ke lo bhuti qede akhiphe u200 athenge amafruthi ka20 rand. Ngithi anginawo ushintshi, athi uzobuya kusasa azowulanda ahambeke. Ngakusasa-ke abuye lo bhuti ushintshi sengiwubhekile ngithi ngiyamnika. Athi relax, bengifuna ukubona ukuthi uthembekile yini, ngiyakupha. Ngibonge-ke nami. Athi mamela-ke mfethu, ngizolanda wena namhlanje asambe siye ekhaya. Ngimangale ngithi ngiyokwenzani kini. Athi sisi ngicela ungethembe shem, umama ufuna ukukubona ngimchazele ngodaba lwakho. Ekhaya asinantombazane sidinga umuntu ozosebenza. Ngithi manje itafula lami. Athi vele ulinike yena umngani wakho lona aligade, wena uma ungekho happy ekhaya uzobuya. Nginqabe nje impela. Athi ngizobuya-ke kusasa ngizozwa ukuthi ucabange wafikaphi. Nangempela-ke abuye ngakusasa sengicabangile ngivume-ke sihambe. Sengene emotweni yakhe sihambe, angisaphethe nezinto zokugqoka. Uma sifika kulomuzi akukho bantu. Ebese eyalubeka-ke udaba lwakhe kuyima ezichaza ukuthi yena ubani wakwabani. Asho ukuthi umthetho wakhe wangiboniswa emaphusheni elele. Athi eminyakeni emithathu endlule washonelwa unkosikazi wakhe besanda kushada. Yena-ke ungumuntu okholwayo, so ubelokhu ekhuleka ecela omunye unkosikazi. Kodwa-ke ubesaba ukuqhubeka nempilo. Kwaze kwaba ukuthi unkosikazi wakhe lo wandlula wamukhombisa mina ephusheni ezinkathini nje eziningi ezahlukahlukene. Angimkholwanga-ke ubhuti kodwa wathi angithathe isikhathi sami ngiyicabangisise kahle le ndaba. Emva kwalapho-ke ubhuti wahamba wayongithengela izinto zokugeza nezimpahla zokugqoka. Sahlala-ke amalanga ngilokhu ngiyicabangisisa le ndaba, naye ngilokhu ngimbuka ukuthi ungiphethe kanjani. Sahamba-ke saya esontweni, ngaqala lapho-ke nami ukuba umuntu okholwayo. Ngavuma-ke emva kwezinyanga ezimbili ukuthi sithandane. Sashada emva kwenyanga eyodwa siqalile ukuthandana, ngoba esontweni bekungavumelekile ukuthi sihlale ndawonye singashadanga. Ngosuku lomshado ilapho umyeni wami ethola khona ukuthi ngiyintombi nto, akakholwanga. Kwaba munandi-ke emshadweni wethu, umyeni wami wangibuyisela esikolweni ngaqala phansi ngafunda umatric ngino-19 years sengiwuMrs. Ngaphasa kahle izifundo zami, ngaphasa ngo-95% zonke. Ngahamba-ke ngayofundela ukuba udokotela, umyeni wami engenzela konke. Yena-ke vele ubesebenza kahle esikhundleni esiphezulu kamasipala.
Ngafunda-ke ngazimisela ngaze ngaqeda ngagraduate ngaba udokotela ngokusemthethweni. Saqhubeka-ke isikhathi ngoba bese ngishilo ukuthi umyeni wami bekawumuntu oboniswayo. Ubelokhu-ke eba nezibonakaliso kukhalwa ngamalobolo. Umama nobaba bekhala njalo bevela kuyena bekhala ngamalobolo. Kwaphoqa-ke ukuthi kuzomele ngiyobhekana nezipoki ekudala ngazingcwaba empilweni yami, ngizame ukuya ekhaya. Mina ekhaya ngangisizwa ukuthi kwakuseduze ne-community hall, so ngangingeke ngikhohlwe. Ngoba umyeni wami bekasazi sonke isitori sami, wavele wahayarisha imoto edura kunazo zonke. Noma sasinazo ezethu izimoto, kodwa-ke wayefuna ukuthi senze istatement. Sahamba-ke saya khona ekhaya. Ngamangala-ke bonke labo bantu babesekhona, ukuhlupheka kusenjalo, nobunuku nako konke ukuzala njalo. Umalume-ke wabafe wathi umkhwenyana akalethe u5,000 kuphela ngoba sekugcinwa usiko. Vele usengilobolile-ke ngokungifundisa. Nangempela-ke kwenziwa lowo mcimbi kwandlula. Kodwa-ke kwathi makuphela ngazitshela ukuthi angeke ngize ngiphinde ngilibhade la. Kuthe ngonyaka olandelayo kuyi-birthday yomyeni wami, nga-organizer into especial for yena khona endlini. Bese ngineviki ngazi ukuthi ngikhulelwe kodwa ngamfihlela, ngifuna kube i-surprise. Ngathatha-ke i-pregnancy test ngayifaka ekhadibhodini ngayirepha kahle kwabangazathi i-birthday present. Ngangilokhu-ke ngikhuluma naye ngalolo suku efonini. Wangifonela-ke athi sekube ne-emergency emsebenzini uzobuya late. Ngiphatheke kabi-ke ngoba phela ngimjahile lo muntu. Kushaye u9 lutho ukubuya. Ngiqale ngiqoqe ama-rose petals phansi manje ngidiniwe. Ngize ngizumeke ngidiniwe ngibe sure futhi ukuthi lo muntu useqonyiwe. Ngivukeke ngakusasa ngiziyele emsebenzini ngilokhu ngimfonela ngingamtholi efonini. Ngifonele emsebenzini kuthiwe akafikanga. Ngiqale-ke manje ngibe worried. Ngibe nesibonakaliso nje esingesihle futhi esingacacile kahle ngaye umyeni wami. Ngakusasa-ke ngiye ukuyobika emaphoyiseni ngibikele nomndeni wakhe. Aqalwe-ke afunwe, akazange atholakale kwaze kwandlula izinyanga ezimbili. Lapho ngikhulelwe, isistress singenzani. Ngelinye ilanga ngifonelwe ubhuti wakhe athi vula iradio. Ngivuleke kuthiwe kunezidumbu ezitholakele endlini thizeni khona etown. So uma uke walahlekelwa umuntu oyi-family member kumele uze uzo-identifya isidumbu. Ngahamba-ke ngaya emaphoyiseni ngafike ngacela ukuthi bangihambise kule ndawo. Nangempela-ke bangihambisa ngafike lapha ngabachazela ukuthi umyeni wami ube umuntu onjani. Bangivulela-ke umuntu abacabanga ukuthi kungaba nguye umyeni wami. Ngambona-ke umyeni wami wayengenawo amehlo, ulimu, isitho sakhe sangasese kanye nezindlebe. Kwakubonakala futhi ukuthi ubesanda kubulawa. Kusho ukuthi sonke lesikhathi enyamalele ubethunjiwe. Angikaze ngilimale kanjena empilweni yami. Kuba bonke ubunzima engindlule kubo, ngaze ngayohlala emgaqweni, abukho obangilimaza ukundlula lobu bokundlula kukamyeni wami emhlabeni. Kwaboshwa-ke ama-Nigeria ayi-2, iwona ayesolakala ngokubandakanyeka kulecala likamyeni wami. Kwafika-ke isikhathi basikhulula isidumbu sikamyeni wami samgcwaba. Ngangikhala nsuku zonke, ikakhulukazi ngoba angikhonanga ukumazisa izindaba ezimnandi zokuthi ngikhulelwe.
Ngaze ngateta-ke ngingedwa. Khona babekhona abakubo kodwa hhayi ngalendlela ebekuzoba khona umyeni wami ngayo. Ngathola umntwana womfana ngamqamba ngathi usikhumbuzo ngoba wayengikhumbuza uyise. Wakhula-ke bandla umfana wami waze waba na-10 years. Ngase ngiqala-ke nami ngizama ukuqoma. Ngebhadi-ke ayikho indoda engangike ngibe happy nayo. Ngoba uma nje sike sathi senza inkonzo, inkomo yayivele ishise ukundlula isitofu. Amadoda akhale ngokuthi uma efaka intontolozi yawo ayasha. Ngazama kwaze kwaba amadoda awu-3. Ngaya-ke kumuntu obonayo wathi umyeni wami uhleli kumina. Wazama-ke ukumsusa kodwa-ke akazange asuke ngoba abantu uma ngithi ngithandana nabo, uma ngike ngathi nje ngiyalala nabo, bavele bephume sebebaleka bethi bayambona kodwa mina angimboni. Sangakhetha ukuhlala ngikhulise ingane yami. Kodwa-ke ngoba phela nami ngiwumuntu ngiphila enyameni igazi lisashisa. Kuyaba khona ukuthi ngifise ukuzijabulisa nomuntu wesilisa wangempela, hhayi lamathoyizi esengiphila ngawo. Yebo, ayikho indoda eyoke ivale isikhala sikamyeni wami empilweni yami. Kodwa phela kusemhlabeni la, nami kungifanele ukuthi ngiphile impilo yasemhlabeni. Ngiyacela ningibonise ukuthi ngabe ngirong yini ngokufuna umyeni wami engikhulule. Futhi ngiyacela ningibonise ukuthi ngingakwenza kanjani lokho. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.